Ake ngikhulume nawe wena ophikelele phambili ofuna inkululeko noma ofuna impumelelo. Okokuqala kumele ukwazi akekho umuntu okukweletayo. Yonke into ukuze ufinyelele la ufuna ukufinyelela khona wena okufanele wenze lokho. Lalela ngikutshela ukuthi ufika kanjani la ufuna ukufika khona. Wenza kahle abantu bazokhuluma. Wenza kabi abantu bazokhuluma. Uyabona kufanele ufane nemoto. Uyabona imoto uma ihamba endaweni noma kungaqhamuka izinja ezingaki iloku ihambile nje leyo moto iziyofika la iya khona. Ukuthi zikhonkothe zathini make ezincane zathi nyawu ezinkulu zathi hawu ilokuzana izinjakazi zathi ho kuyafana kuleyo moto leyo. Ayazi nokuthi lidumephi kodwa leyo moto mayizoma izobheka zonke lezi zinja lezi ukuthi zikhonkothelana angeke ifike la iya khona. Iqonde phi ke indlela eya empumelelweni ayilula. There are many rivers to cross. There are many mountains to climb. There are many oceans to swim. Konke kusezandleni zakho. Uma uhamba endleleni eya empumelelweni emgwaqeni kunama humps, kunama potholes, uphume emgwaqeni ungene emaxhaphozini. Akukho kungekho. Indlela eya empumelelweni iwuginqa igonqo. Kodwa wena konke kula emqondweni wakho. Yini wena oyifunayo? Uyifuna kanjani? Uyifuna nini? Faka ama woke club. Yabona into lezi ezifakwa la ehashini ngapha nangapha. Ubheke la wena ubheke khona. Uma ungakwenzanga lokho waya ngabantu, ngiyaphinda futhi ngiyakutshela. Wenza kahle abantu bazokhuluma. Wenza kabi abantu bazokhuluma. Akungcono-ke abantu bakhulume uyitholile le ndadu uyifuna. Okunokuthi abantu bakhulume wena ungayitholanga ngoba wena usaba ukuthi abantu bazothini wayekela wajika endleleni. Abakhulume uyitholile lento oyifunayo. Ilapho nje ayijiki. Ngiyabonga.